Nginibingelele sizwe sakithi, ngibingelele kuzo zonke iy'nkalo, ngibingelele kuphi nakuphi la okuhamba kufinyelele leli khasi. Uma kuthi-ke usanda kusijoyina kulona-ke leli khasi, ngicela nje ucofoze u-like button uphinde ucofoze u-subscribe button. Lokho akudli imali, akudli ngisho isento, ukukhombisa nje i-support kuleli khasi okulona njengamanje. Mzansi namhlanje kumhla ka-25 ku-March 2026, indaba esiyitholayo kulona-ke usuku lwanamhlanje indaba ezibuhlungu. Indima ikaqeda isizungu igqemeke engeqiwa ntwala. U-Andile Chili obedume kakhulu ngegama lika-DJ Bhunu ngokomsebenzi wakhe woku-DJ-a udlulile-ke emhlabeni. Ilona daba esilitholayo kulona-ke usuku lwanamhlanje. Kuthiwa-ke nje ugule nje isikhashana esincane then kwase kumenela ukufa. Ama-artist impela asezwakalise ubuhlungu ey'nkundleni zokuxhumana. Singabala Igcokama Elisha. Khumbula ukuthi-ke eminyakeni ewu-8 noma ngithi-ke eyisishiyagalombili eyedlule u-DJ Bhunu uke wenza i-track e-feature Igcokama Elisha, okusho ukuthi seke basebenza phambilini. Kunengoma ka-DJ Bhunu eyayithi uSweet Wodwa lo, uzolikhumbula ivesi laMthandeni la aqhamuka khona ethi zonke izinto ziwuswidi. So ingane zakwethu, udaba esilitholayo ukuthi-ke insizwa ayisekho emhlabeni. UMthandeni-ke naye uphostile ku-Facebook ezwakalisa nje ubuhlungu abuzwile ngokuthola le ndaba zokudlula emhlabeni kuka-DJ Bhunu. Wabhala wathi, "Rest in peace brazo DJ Bhunu, silimele lapha and angazi ukuthi ngithini." Inkulumo kaMthandeni ikubeka ngokusobala ukuthi-ke ukudlula kuka-DJ Bhunu kumzwise ubuhlungu as umuntu abake besebenza naye phambilini. Kanti uke wasebenza futhi-ke nama-artist esingabala o-Duncan, singabala i-Big Nazi, singabala oNtando Duma, njalo njalo. Impela ube negalelo elikhulu kwi-industry. Kumndeni wakaChili sithi nje ududuzeke ngalesikhathi sobunzima. Kanjalo-ke naye u-Andile Chili obedume ngelika-DJ Bhunu, sithi-ke alale ngokuthula. Indlela yethu sonke, make sure ukuthi uyayi-like i-video, uya-subscribe kwi-channel ma unga-subscribe-ile. Asiphinde sihlangabezane ngokuzayo.